wafa. Siyabonga Nkosi Yesu lakho libusise ngoKristu Jesu. Amen. Ngicela uphinde umfunele. Ukhona umlungu. Ngokuba uDavide esekhonzile icebo likaNkulunkulu. Hlala phansi esenze njani? Esekhonzile icebo likaNkulunkulu. Davide esekhonzile icebo likaNkulunkulu. Wafa. uDavide uzalwa nguNithebhet. uNithebhet uthi makuzozala uDavide uJese ubaba kaDavide. uJese ubaba kaDavide la ekhaya uhlezi noNithebhet umama kaDavide. Njengoba behlezi nje kwasho ukuthi kuphela uthando kuDavide kuJese. Akasamthandisisi kahle umkakhe. Kuno anto sebenza la ekhaya. uJese walanda uAnti. Wathi namhlanje ngizolala endlini yakho. uAnti wathi akunankinga. Wahamba uJese mayihamba uJese uAnti wayotshela uNithebhet ukuthi lalela mama. Ubaba uJese uthe uzoyolala endlini yami namhlanje. Ngoba uAnti wayemthanda uNithebhet. Wathi uNithebhet akunankinga. Lalela sizokwenze kanje. Uma lishonilanga mina Nithebhet ngizoyongena endlini yakho. Wena ubuye uzosebenza ngala. Ubese ngizoshintsha izinto. Ulashi uNithebhet wayongena endlini kaAnti. Uma efika uJese akazi ukuthi la uNithebhet okhona. Wakhulelwa uNithebhet wazala umntwana uthiwa nguDavide. Uma ezala umntwana uthi uJese lo mntwana lo angimazi. Kade ngagcina ukuhlangana nawe. Wathiwa makabulawe uNithebhet wathi uJese nona ingambulali. Ngoba ifaith kaNkulunkulu yayiphezulu kuNithebhet. Ukuzalwa kaDavide kwakuyicebo likaNkulunkulu. Kwangeyona into nje emane yenzeka kodwa kwaba icebo likaNkulunkulu. uDavide unumber 7 kumadodana kaJese. Then makuzalwa uDavide wasondwa uDavide ezalwa uJese ubaba wakhe. Uma kudliwa la ekhaya ahlala amadodana uhlala umndeni. Makuhlezi umndeni uDavide wayeqoshwa etafuleni ukuthi wasuka wena asikwazi ukuthi ungowakiphi ayohlala ngasemnyango. Wayengahlali nomndeni wayehlala ekhale ngoba wayengafunwa ubaba wakhe. Wafundisa nabafowabo ukuthi bamsonde uDavide. Bamsonda mabemsonda uDavide wakhula. Kanti ukhula ephethe icebo. Funda. Shesha. Ngokuba uDavide esekhonzile icebo likaNkulunkulu. uDavide wayephethe icebo likaNkulunkulu. Wayengaphathanga izinto eziningi kodwa wayephethe icebo likaNkulunkulu. Ngoba mawungena endlwini kaJehova kanti icebo likaSomandla. Ungathi abantu balwa nawe kanti balwa necebo likaNkulunkulu. Abaphili kahle abantu abanecebo likaJehova bayasondwa. Abantu abaphethe icebo. Haleluya. Uyaliwa nabo abantu abaphethe icebo. Bazomthuka bahlebe bashoboke balwa necebo. Phethe icebo. The boy of 13 years. Kwathi no mseni lapha ya. Izimvu
asinganisahla laphaya asiyodla laphaya la kukhona igonyama namaphere ngoba babefuna ukubulala uDavide kodwa bengakhona ukumbulala ngoba ifavor kaNkulunkulu yayiphezu kwakhe ifavor kaJehova iyona ezokuthwala basolwa nawe but ifavor izokuthwala izohamba nawe athi uDavide noma bengifaka emgodini uthunzi lokufa ngoba khona engapha naye ngikhathi icebo ngigcinile icebo ngiprotecte icebo ngiyamazi ubaba wami uyangisonda ngiyamazi abafowethu bayangisonda uthi uDavide udeka itafula phambi kwezitha zami izitha zakhe ngubaba wakhe nabafowabo uthi uNkulunkulu udeka itafula phambi kwezitha ngoba balwa necebo likaNkulunkulu isikhathi sami sesiphelile ngivumele ngiyinqamule lento kufika isikhathi sokugojwa kwakhe makufika isikhathi sokugojwa kaDavide ngoba mawuphethe into dangerous bazokusonda abantu uma uphethe into yeqiniso basolwa nawo abantu kuyokhishwa nabasesirhogweni kuyokhishwa abathakathi abaziwayo bezolwa nento kaNkulunkulu uzoshintshelwe nangabantu abathembekile ufaniswe nento ifane nawe inkinga kuliwa lento kunecebo lithi phayiphelele uDavide wabheka icebo wathi noma ubaba ngangisonda kodwa ngizogcina icebo walusa izipho zikababa wakhe wakhathi sikwaba qhamuka ibhele liqhamuka kumfana ona-13 years lo mfana ona-13 years wabamba ibhele walibulala kwaqhamuka igonyama umfana ona-14 years wabamba igonyama wayibulala ngoba kunecebo likaJehova singeza igonyama kodwa icebo lizohamba nawe ubulela ukholi yakhe na-16 years uma ebulela ukholi yakhe wayeseyi-teenager that is why kuthiwa walanda umfana wathunywa empini ma efika empini kuthiwa hayi wena umfana wazilutho ma bemgqokisa izinto zabo ukuthi angikhoni ukugqoka lezi zinto ngoba khona inkubekho yaphethe ayiswani nezinto zabantu ungazifanisi nabantu awufani nabo kanti icebo likaJehova licebo likaSomandla kunecebo olithweni ungalwi nabo uDavide akalwanga nobaba wakhe yathi ingonyama mayivela wathi yizipho zikababa lezi angeke kudliwe izipho zikababa ngikhona wasukuma walwa negonyama ngoba wayenakekela izipho wafika uSamueli makufika uSamueli ezowaqoba kwathiwa mabageze babe bade balethwe ungabelethwa wathi uNkulunkulu Samueli angimkhobanga nalo Samuel angimkhobanga nalo aphela amadodana kaJese wasala uDavide akagezwanga akalungiswanga ngoba wayengafunwa la ekhaya haleluya ngoba noba abantu bengakufuni kodwa uNkulunkulu usakufuna yena noba abantu bangakulahla kodwa uNkulunkulu ngekulahle uthi I will never leave you no for ithema befika kuthiwa uphondo lolunamafutha lamafutha yenquma athi malifika uphondo luthethelwe amafutha angaphumi makufika komunye athethelwe uphondo amafutha angaphumi uma kufika uDavide
kuthe senimaneke nimbiza wesu Davide uma yengene esangweni sengathi waresponda amafutha andibilika amafutha ngoba amafutha ayeswa nadi icebo likaJehova icebo andibilika amafutha. Haleluya. Wehla uNkulunkulu wahlala phezu koDavide kuba ugcina icebo. Jesus. Siyathandaza abazalwane. uDavide sefeze icebo likaNkulunkulu. Yeah. Wala. Yeah. Ngoba uNkulunkulu unecebo ngawe. uNkulunkulu unecebo ngawe. Kunezinto kufanele zifezeke ngawe. Wakhonza kwigeneration yakuyo walala efeza icebo likaNkulunkulu. Khona kufanele bangene ecebeni likaNkulunkulu. Khona kufanele baphumele obala bathi ngiyakufeza icebo likaNkulunkulu. Khona uNkulunkulu abafunayo ukuba bangene ukusekwa kwigeneration abakuyo balale besephile icebo likaNkulunkulu. Haleluya. Jesus. Sizothandaza abazalwane. uNkulunkulu usemsebenzini. Ufuna singene ekweni okufanele siyenze usekwe isikhathi akubeke kuso icebo likaNkulunkulu liphumelele. uDavide ziningi izinto ezayivela zimelana naye kodwa wasekwa. Go! Thandaza nabanye abantu.